Sanibona bafethu uvane lo namhlanje okhuluma ama-positives nama-negatives ale game ade idlala namhlanje between iSikhukhune United no-Orlando Pirates. So Orlando Pirates ke iyona ade ihostile le game le yabo. Ade hoste yona iSikhukhune. iSikhukhune right now number 3 lapha kwi-league. Orlando Pirates number 2. Mase kuthi Mamelodi Sundowns number 1. Namhlanje Sundowns idlalile against Richards Bay yawina ngo-3-0. Kwathi iStelizzi sashaya iChippa United. So ngizokhuluma le game le. Orlando Pirates, first and foremost, I would like to say kunenkinga ekhona ku-Orlando Pirates and abantu abaningi abafuni ukuyi-acknowledge leyo nkinga leyo. Abafuni ukuyi-acknowledge abantu leyo nkinga leyo, and it's becoming a normality. Ya angazi noma ngayiphrase kanjalo yini. It's becoming a normality, into nje esijwayeleka. Mase ubheke igoli esiliconsider namhlanje. Ubheke igoli esiliconsider namhlanje. We considered another set piece. We spoke about the set piece. Sekungangako ungizwa ngikhuluma ama set piece. I'm sure mase ngiyayicula lento. Yebo. I hate it when it comes to ama set piece because we cannot defend ama set piece. Why ama defenders ethu ehlulwe into eyodwa? Ubephumelana Sebuchini. Ubephumelana. But ke awuthi ngibuyele ngiqale kahle le video le. So, first and foremost, indlela Orlando Pirates approaching ngakhona le game le. Yabo ngiyithandile bafethu, angazi noma mina yini ongabonanga kahle, but yabona indlela iSikhukhune United idlala ngakhona first half. iSikhukhune United obvious Sikhukhune sidlala nga5 at the back. Yabo maybe attacker basala nga3 at the back. The reason why iSikhukhune United singawatholanga amathuba amaningi namhlanje is because mase basis sePirate namhlanje bekhona uMbatha beno Dlamini. Boba uthulo ubadlala bayakwazi ukumova ibhola. Bebekwazi namhlanje ukwenza Orlando Pirates ikwazi ukudlala ibhola. Bebekwazi ukunikeza ucreate ama chances. Bebona beba u2. Yabo, and Mfokeng was playing as number 10 kule game namhlanje. Mina imbonile Mfokeng was playing as number 10 and uDion Hoto was playing as a left wing and uNkota was playing as a right wing. Yabo, it was beautiful. I really liked indlela edlala yakhona namhlanje. But inkinga yami ibela thina namhlanje beshuta ngestriker ekumele score amagoli. Yebo, beshuta istriker ekumele score amagoli. Yes, kumele simfake uMakgopa here and there, but kwigame namhlanje I didn't think uMakgopa bedingakala ngaleyo ndlela because bedlala ne team very defensive. Mesodlala ne team defensive, we don't really need uMakgopa because naye uvele yabo abe umunye umdlalo ozo-add lapha phambili. Yabo, because namhlanje abadlali sibadlalisa eswini, ubonile eswini. Yebo, ibhola ade silmove umuntu ongibasilile angazi bekwenze njani, but khona nje ithuba litholile umjida lo uShandu. Why ushoba lela thuba uwedwa? Angazi bekwenze njani ucoach introduce uShandu kule game namhlanje. I know uVan Rooyen uthintekile against the Pyramids, but there is uDlozi umfana omncane supposed to get ama chances. Why is coach blocking uDlozi from getting ama chances ku-Orlando Pirates? We've seen uDlozi getting ama chances, but since uShandu ebuyile, why is Shandu getting a lot of chances ahead of uDlozi? I can't understand ngempela. I can't understand that logic esetshenziswa uJose right now. Why is Shandu getting a lot of chances? You've seen uMakgala kule game. He was toying with uShandu. Makgala kule game, he was toying with that boy. He must leave. It's enough now. uShandu nje kumele nje azukuyicela indlela. Dion Hoto kule game, I wasn't impressed by Dion Hoto bafethu. The guy keeps on doing ama mistakes, angazi kwenze njani. Yebo, maybe ekhanda kusakhona le game iPyramids FC. I don't know what is going on with the boys. I don't know what is going on. First half we had many chances. Sikhukhune United isishintshe first half ishintshe iSikhukhune singakazi simbone ugoalkeeper Orlando Pirates. Bebengazi babe nayo ishot on target, bebengakazi nje babe nayo ishot iyodwa. Yebo, bekahlelela ugoalkeeper wethu. Ishintshile igame ku-0-0. I wasn't impressed. Yabo, I saw it Orlando Pirates izoba nenkinga mishintsha le game le ku-0-0. Soba nenkinga ngempela because we cannot change ku-0-0 sibe sazi kahle ukuthi abekho abadlali singashintsha ngabo sibafake abazoshintsha igame. Ibench lethu bafethu, we have a poor bench. I'm sure that the management is saying izinto ey'kanje. I'm sure management iyabuka ukuthi hayi ngeke ibench lethu liyabheda bafethu. Ngeke ushintshe igame ngoTutu Masibangaye, ngeke ushintshe igame ngoMabasa. Abantu abakanjalo akusibona abantu ongashintsha ngabe igame. Yebo, mwase ubheke right now i-league.
Mase ubheke sidlala ama games awu21 Sundowns idlala ama games awu23 ina 58 points Sundowns. Ileague nje asikhohlwe na 58 points Sundowns sina 46 points. Mase ubheke Sekhukhune United sina 44 points. Isikhukhune sishiya ngo2 points. Imagine. Sishiya Sekhukhune United ngo2 points. Mase kuthi still sibe na 41. Right now we are fighting to play for the Champions League because Sekhukhune United, they are on our necks. They want to play for the Champions League. It's highly unlikely ukuthi sokwazi ukufinyelela for i-Champions League next season mesiperforma kanje. It's highly unlikely. Yabo, I hope siyawina kule game esoyidlala against the Kaizer Chiefs nale game esoyidlala against the Golden Arrows because uma siqhubeka sidlala umsangano nje ngeke siyidlale i-Champions League next season. Iqiniso nje lihle bafethu linjalo. Ngeke siyidlale i-Champions League. I spoke about ama set piece. But they continue doing umsangano at the back. I spoke about a set piece. They continue doing umsangano at the back. Do you think we will survive against the Kaizer Chiefs? Miss defender umsangano nje. The red card ayitholile uSibisi. It wasn't supposed to be like that. Because umchida usezoyimisa ke idaphe soyidlala manje against the Kaizer Chiefs. We are forced to play uXoki. Isidingo singekho. Isidingo nje singekho Sibisi. Angeke bafethu angazi namhlanje mina mfethu ungangitshela wena lapha kuma comments ukuthi igame uyibone kanjani. Yabo siyabhodla nje la ungangitshela wena ngokwakho ukuthi igame uyibone kanjani, iziphi izinto ekumele siyilungise. Mina nje ngokwami bafethu kumele sishintshe indlela yokwenza emuva. How? Kumele sishintshe indlela yokwenza. Ngeke sikwazi ukuconsider amagola awu6 emakhanda. 3 games in a row. 6 goals amakhanda. 3 games in a row. Ngiyawabala nalawa esawa consider 5 goals. Yeah, it's 5 goals not 6 goals. Ngiyawabala nalawa aphikwe iVAR because now kwakwama aerial ball. Ngiyawabala now. Angazi kwenze njani. Our mindset is so out of this world. Angazi kwenze njani. Like bafethu